Yazi ngijabula ukuthi wazile ukwenza isikhathi today ukuthi sibonane. Ayikho inkinga vele nami kade ngifuna ukukubona. Kodwa amazi akho mama. Kodwa ngabuye ngikhunjule ngoba mangakhunjulwa nguwena mamkhizo omuhle. Aze wamuhle mama. Yazi uyabukisa. Hawu kahle ihaba Masemithi. Kube yazi ngichaza kanjani mama kona mase usmayila kaso. Mina ngiyakuthanda gagashi wami. Yazi wavele wathi ngisondele ikukhombise ngezenzo ukuthi kuthanda kanjani. Hayibo Masemithi, si-public lana. Mama, if sisendaweni ye-public bengicela mama usifambe siyendaweni ye-private. Hawu, kazini-ke lento eyifunayo. Yazi ngifunani. Hayi cha, cela ungitshele. Bangiqaba. Yazi kodwa wena mama. Yazi ngicabangani? Cha ukuthi sithatha ama-takeaway la sambe ngoba ngisathanda isisele la. Hayi, ayikho inkinga. Shothi uzongiphelezela-ke. Akanti nalokho akuhluphi mama. Mfamoni zothando umale kwazinto bathi shayila kakayo oyo sila kakayi kan osedlile ulicala nje nyohamba mbuye mama we ngicela ungilinde labiwe mangaladwa nguwe ngiyophila kanjani awinyothemba banyane ngicela ungisize la yamajongo ezoshela ngicela uwatshela ukuthi wena Ngibonge kakhulu Dali. Ngicabanga ukuthi ngizoba right la usungajiki. Hayi mina nginankinga. Sure kuzoba right? Yebo ngizoba right. Hayi okay. Sondela besithanda sakho phela. Ngikuthanda mamkhize wami. Nami ngiyakuthanda. Sazalana. Hambe kahle ne? Nawuhambe kahle. Wesipho ngicela ume lapho bandla ngifuna ukukhuluma nawe. Ufisa wazi ukuthi izothini le ntombazane. Ingabe uthi izongibangela idrama ngale ndoda yayo. Sawubona Sipho. Yebo sawubona Samke. Sipho ngimise lana ngoba ngicela ukuxolisa. Uyaxolisa? Samke uxoliselani? Like I'm confused. Uxoliselani? Sipho, last year ngalwa nawe ngenxa yalanga. Sungathi manje sixabanela umfana. Into angithandanga lokho. Ngiyaxolisa. Okay Samke. Mina ngaze ngalela umfana. Wena ube nedrama thinking that I want your boyfriend, which is the thing that I will never do. Ingakho ngila ngizoxolisa. Ngibonile ukuthi awazi lonke. Ngibonile iphutha lami. And ngicela ukuthi sidlule kuyona yonke lento le. And wena uyintombazane right. It's okay. Angaze vele ngakubambela iqhubu sengadlula lapha. Ayitshela indaba yalo yasesha. Hayi nje, ayiphetana ethule nje klasini ngamazi wenzalo. Lethu, hayibo imali. Umasebijini la. Hayibo mngani, uyena ngempela. Hayibo. Masebiji. Uyena noma kuthiwa imngani uyena loya.
Hayibo mngani shona kena. Yena ngempela. Hayi mama shanithi. Hayi mama shanithi. Hayibo wena ngempela lo. Ya mina sithini? Hayi ma ngazajabula ukubona. Yazi kade ngagcina ukubona that time ungiseva kulo mfana lo wayengihlupha. Do you remember? Oh yeah. Ngiyakhumbula kancane yazi noma nje ngasakuboni kahle. Hawu Masemithi serious awusangiboni? Mfethu it's me Lwa. Oh wow. Wow. Ungixolele mfethu ukuhamba kwami last year lana kungenze ngabakhohlwa abantu abaningi. No, it's okay Masemithi. I'm just happy ukuthi sangikhumbula. Hayibo usumngaka such a clean and handsome gent you are. Musukudlala ngami mfethu. Wena wow. Hey, ngiyabonga Masemithi. Yes, Masemithi. What you did for me last year, I really appreciated it, and I still owe you. I relaxed. I was doing it right as we did. No, please. That's the least I could do for the job while you're lying. Please. Ngizothini-ke mina cause kuyacaca nenkani. It's okay. Jabulile ukuba nawe. I think usuyohamba kahle. Khona la bengiphuthuma khona mina. Bengicela ukukushiya. Hey, Bo. Bye, Masemithi. Before hambe, can I hug you again? Okay. Ayikho inkinga. Tawuze wabaleka mangicela ukuconfessa abangikho wathanda ukuba ungekho ngicela ukuconfessa phela bayipulile inhliziyo yami engekho nozoyilalela uyithemba ngakho ngithi nguwe nithemba lami